Mkhulu. Hawu kunjalo madoda kunjalo sithemba amaholidi lawa abantu abaphethe kahle nami umsebenzi emningi umsebenzile nami bogogo nomkhulu mningi kakhulu kuyasetshenzwa ke lapha ekhaya kuyasetshenzwa ubusuku nemini mina ebusuku ukhanga uthola ukuthi ngiyamaka uthola ukuthi ngivale ngisho iselula sami uthola ukuthi ngisivalile. Namhlanje ke bogogo nomkhulu ngizokhuluma nge-miscarriage ukuphuphuma kwesisu. Angizukuyithinta le ye-abortion, angizukuyithinta leyo. Ngizokhuluma ngokuphuphunyelwa isisu. Uma ke kwenzeke i-miscarriage bogogo nomkhulu, ziningi izizathu ezingenza ukuthi wena muntu wesifazane kwenzeke i-miscarriage. Okokuqala, ungathola ukuthi wena unemimoya futhi uma ulele ukwela amathongo uyayibona imibono ekhomba ukuthi wena kufuze ukube mhlambe uthatha indlela eya kuphi na, eya ekuthatheni ini phela isikhwama, eya ekuthatheni umsebenzi wabantu abadala. Kuba kancane uthola ukuthi lowo muntu uma ngabe kukwenzeka ethola umntwana ephile umntwana lo uthola ukuthi kunabantu othola ukuthi uma kuhlala ingane yahamba kuhlala ingane kwenzeka miscarriage njalo njalo. Kokunye kuyenzeka uthola ukuthi mhlambe uthena usuthi usibambeleke isisu kwahamba wahlukumezeka waba ne-stress nani bokutshela abanye ukuthi mhlawumbe kusuka sekudinga ukuthi uthole abantu abazokweluleka nangomqondo ama-psychologist kanjalo kuyenzeka lokho kwenzeka kanjani ne-stress, ingcindezi, ukhandalala lokwenze nje impela isisu sigcine sisiphuphume kwenzeke i-miscarriage. Okukanye uyahlukumezeka mhlawumbe uhlukumezeka ekhaya awukutholi ukuphumula na kanjani lapho kuzokwenzeka ini phela i-miscarriage sekha kubo komkhwenyana manje mhlambe bekuhlukumeza kuba namagama kuwena eza kuwena umuntu wesifazane izokwenzeka lapha i-miscarriage. Owesilisa uma futhi naye ewumuntu onemimoya wasekukhulelisa wena sisi wena na kanjani lapho noma naye mhlambe kufanele uzungezwa yile imimoya ethinta ukusebenza kwabantu na kanjani wena sisi njengoba uphethe ingane yakhe kuyoba kancane leyo ngane iphilile ngoba kufanele lento eyimungele. Uma ngabe engayimukelile engavumeli ukuthi ngelinye ilanga kulungile uzoyenza isisu ngeke sihlale kovele kwenzeke ingane zakhe lo muntu wesifazane lokhu iphuphuma nje kanti yena akayenzi lento sigcina sithini uphahlele umsebenzi noma ungenawo amandla kodwa shona ukuthi lokho engikubona ngeyibonakaliso ke kungayivimbi impilo yami akuze kahle. Okay, angikho lapho sisiyenzekile ke i-miscarriage ngoba okunye engingafuni ukukushiya ama-evil spirits. Ukuthi mhlambe ububekelwe into esambhulelo noma uthunyelwa ngezilwane ubekuthiwa nje mhlambe uba ngiposition emsebenzini uma bese kuthiwa hayi sivele siqashwe sibani uvele wena uthi mhlambe wena uqinile lapha nalapha kuvele kushayeke ingane iphuphume ingane noma mhlambe bathi nje abantu bayalaya kuyenzeka ngenza into ezithunyelwayo engashayeki umuntu bengashayeki abazali bengane kuvele kushayeke ingane le esesiswini sinjani lapho sikwenze i-miscarriage. Okuthinta-ke i-miscarriage uma siyenzakalile kwaphuphunyelwa isisu khona engikubalile la okungamako iphuphume isisu kuyiphutha lakho usenkingeni ngoba kufanele uze wenze nenhlambuluko kuleyo ngane. Iphutha phela lele engilibalile lele lithi wena awufuni ukwamukela ini na umsebenzi uyawunqaphaza umsebenzi ngisho uphuphile uyanqaphaza uthi awungeke ngibe isangoma ngiphuphe ngigida mina ngeke ngigide minobani ozonginuka inyongo
uyabona le nto leyo ubani uzilokho indaba yokuhlolela abantu ngeke ngiyimele loo nto mina abantu beyisakazi ngokuhlala ingane thothi mhlawumbe lento isiyenzeka kanti ikhona ingane sabadala awuthi simlayo iphuphume ingane iphume ingane nosilisa ngokunjalo yipho naye ngisho ukuthi uyahamba uyohlola nananithiwe unesikhwama nomsebenzi nazi ney'bonakaliso kwena ziyafela kanje usuyasho ukuthi ngemphuphe lokhu nalokhu bese uthi awungeke le ndaba yokuba inyanga awungeke mina ukuphathana nemintsho kwakubani ukombe imintsho ilanga libalele okwakubani ukugqula imintsho lihlisi kwakubani umnukelwa imintsho kwakubani umnukelwa zinyongo nani nakanjani khona kuzokwenzeka-ke lapho umkhono vele uzokahlakala emabunqaba bese kuvele-ke sengibalela ukuthola ukuthi-ke kuvele kuphuma isisu kuvele kwenzeka i-miscarriage nayo-ke inkinga seziyashada. That is your mistake. Iphutha lakho lokuthi wena ufuna ukwamukela umsebenzi. Ingane uma ngabe isingale izobuya ibe yithunzi elimnyama, iba yithunzi elibi kwena muntwana nami wesifazana nakuwena wena wesilisa ngoba ingane yeni phela akekho umuntu wesifazana onamathele esigodweni bese kuphuma ingane izalwa ubaba nomama. Ingane laphana ayiba yihlozi yona ivele iphenduke-ke laphana-ke isiyenye into ingane isibuya ngolaka-ke manje futhi injalo nje inakho ukusitha izinto zenu ngoba phela ihambe ngendluzula lengane lena ihambe ngendluzula ihambe kungafanele awuyiphathanga ngani na ngezandla. Inkinga-ke leyo ngane leyo uthola omunye isisu sophuphume na-9 months sekuna-9 months 8 months yabo sesibonakala isisu ingane vele iphuphume mhlambe ngamaphutha akhe mhlambe futhi nangawo abantu nje lokho kunye nokunye-ke engakubalanga-ke iyalungiswa-ke into esuke ithinta i-miscarriage bogogo nomkhulu. Ngabe umuntu wesilisa kufanele uhambe uyilungise, ngabe umuntu wesifazane kufanele uyilungise. Ngiyethemba ukuthi kuyezwakala. Indlela elungiswa ngayo uma kungukuthi awazi ukuthi kufanele mhlambe mawuyilungise kanjani. Nakuba-ke kube ukuthi abantu abaningi baye bethande izinto ezikanjalo beyilungisele belaphe ibani na bendabuko. Into-ke engike ngayi-experience lokhu ngawuqala umsebenzi wokwelapha sengayibona lento ukuthi have iy'nkinga lento yokuphuphunyelelwa isisu abantu bengayilungisi ngoba lento ukukhuluma nje iqiniso bangixolela abantu ngoba phela thina inyanga sizindla beyiphika befundisi. Thina inyanga sizindla beyiphika amakholwa thina amakholwa agijime ushumayela ngale kodwa ekugcineni ahamba kithi. Thina bafika thina abantu abasonto ey'nkonzweni eyinkulu nanenizazi ethi hayi ngisonto endaweni ethile kodwa mkhulu ngiphuphunyelwe isisu ngale kwalokho izinto zami phela ngiyayibona ukuthi hayi le ngane lephuphumile. Ngithanda ngiyikhulume lelo ngoba wena uzohlala kanti bakhona laba abathi bona lezi zinto abazenzi siyabenzela thina. Nezinto ey'julajulile-ke ngeke ngikhulume ngazo siyabenzela thina abantu asinankinga futhi ngeke usizwe kodwa futhi sikhuluma kabo bavele siyazi ukuthi basiphika besazi bethi hawo izinto ey'thile abazenzi kodwa bayenza la kithi sibenzele leyo nto-ke umelaphi wendabuko. Mina nje ngiyakwazi ukukulungisela leyo nto lokuthi waphuphunyelwa isisu mntanami hayi kunendlela-ke sesigeze ngayo ngoba sisuke sikususa leliya thunzi ukuze kungagcini sekuba umkhokha sekuba imfelo ukuthi wena kwahlala isisu siyaphuphuma nowesilisa futhi umeke wakhulelisa isisu njani na siyaphuphuma. Siyenze lento siyivale ukuthi ayingabe phela umkhokha ekhaya, ayingaba futhi umkhokha kuwe wena ophuphunyelwe yini na isisu. Siligeze leli thunzi elisuke ngoba iyasitha le ngane le kuthi ukuthi kufanele ithole umsebenzi wena uthole umsebenzi uthi hayi interviews bani kuthi ngqe ukuthi nya kufanele uthole ithenda hayi ukuthi nya ifike isithe ibe yithunzi elimnyama kuwena.
ayikho ke emhlabeni into esusa amathunzi ngaphandle kokugeza. Ayikho enye engiyaziyo mina. Engiyazi, I'm talking from experience, njengoba ngeke ngakhuluma ukuthi kufika obani, kufika amantombazana akuphi, osisi bakuphi, laba abaphatha amamayiki lapha phambili bendumiso. Bethi mina Mkhulu ngifuna ukwenza, sibenzele thina indlaba eyiphika abefundisi, sibenzele thina indlaba eyiphika emasontweni, sibenzele izinto zabe yilunga ekhanya. Siyakulungisela nasekhaya futhi uma kuwukuthi banalo ulwazi bayakwazi ukulungisela. Ngisho ngathiwa mhlambe uyingane endodakazi, mhlambe ngisho kuthiwa ke umkhwenyana akaziwa, hawu abazokulungisela ukuthi ingeke le ngane phela bengiyikhulele iphuphumile, fanele bakulungisele ngoba iyoba yithi ngisho kuthiwa lo muntu awushadanga naye, ihlala ibe yithunze einganeni zakho. Nakulo wesilisa futhi uma ukuthi akakulungisanga, akakugezanga, wayisusa kuyena ukuthi cha phela ihlale nezinye ingane, ikhule nezinye ingane, ingane isiza kuyena. Omiza kuyena ayingezi kabi ngoba vela yisekho, kodwa ayingezi kabi uma ukuthi iza kabi. Ayingathunywa kabi ngoba futhi iyasebenza ngalena, bakwazi ukuyithuma kabi. Laba abadala phela bathuma ingane ngale. Mase beyithuma bathuma laba abancane, mase begcina sebethuma yona, iyoza kabi yona. Ithi hawu futhi mina ngithunywa ngalena nje angigqokile. Kuthiwa uyafonela ungagqokile. Lezo ingqinamba-ke ey'bhekana ney'ngane lezi eziphuphumayo. Iyona ingqinamba ngoba nazo zifike yihambe ziyohlala nabadala lapha. Lokhu izixoshwe bese ziyabuya ziyathi zwa uthola ukuthi umuntu phela uney'nkinga lapha nalapha. Ileyo nto ngoba ingane yakhe isuke ingagqokile, isuke iphuphumile nje, awenzwe lutho, wabo wangageza nawe. Uvele nje wabona ukuthi mhlawumbe wabona ukuthi usekubhedile, kwathathwa wabeka lapha, kwambelwa laphana ngaphandle, wasuka lapho wahamba uyoklina esibhedlela. Gezwa phela, thola indlela yokulungisa nangamakhambi esintu, nangendlela yani yesintu. Siyakulungisela nasekhaya futhi umuntu uma ngabe enenkinganyana uyebathola abantu abadala abayaziyo into ekanjalo ukuthi ilungiswa kanjani ukuze ingaba umkhokha kuphi na ekhaya. Athi amaswati-ke imfelo, ukuze ingaba imfelo, kungaze kuphume into ekuthiwa yini imfelo lapho kuphi na ekhaya. Umkhulu uKhoza, uDr. TLB, umenzi wezinto zenzeke, otholakala eKZN kuphela empangeni, kude nesibhedlela iNgolezane, ngisembali village. Umkhulu uKhoza utholakala eMbali village. Inombolo yakhe yocingo 078 2827 948, 078 2827 948. Ngiyacela-ke bogogo nomkhulu, ngiyawabona abantu basubscribe, kuyanyunga busuku nemini, busuku nesikhathi kuyakhuphuka. Nami khona okuhle kuzohamba kuhambe nginenzele khona. Thokozani-ke bogogo nomkhulu.